Kuthiwe akakwazi ukuthetha isiXhosa bambulale ngoba kumtsonga. Yet usesikolweni la uthi akekho lo mnqondo. Umnqondo that means ubani uthisha ujiva phezu kwamatafula umntaneni nomatsonga. Ngicela ukuthi kubo bonke abantu abayebagijimisa ukwenza amavidiyo bathi bablame iMarch and March. Ngicela ukuthi kini ni tribalistic. Ngicela ukuthi kini ni dom ningabathakathi niyaloya ninenhliziyo embi. Anithandi ukubona iSouth Africa ine peace. Ngicela ukuthi ningama stereotype ningama sellout. Maniqala nivula umlomo kuphuma ilanguage kaMalima kulomlomo wenu obolile unukayo. Inkinga yenu ukuthi ninama double standards, and ama double standards wenu ayanuka ayabheda uthi futhi ngikhulele kuko. Into ezivulela eSouth Africa ilama double standards enabo. Amaphoyisa ke sesikhiphile statement asho ukuthi allegedly this is not related to iMarch and March. uNhlamulo allegedly was esigebenga that was caught by a owner of the shack betshotsa angithi nayo yonke leyo kuthiwa wathi uNhlamulo mayifana hamba niyopost izinto nithi tribalism that amaZulu nantontonto enze lokhu naloku amaXhosa nayo yonke leyo nto amaZulu and Xhosas think that they rule the world. Siphumile ke statement manje amaphoyisa athi amaphoyisa cha it's not related to that, he was a thief. Rest in peace to him. I'm not trying to sound like andinalo uzwelo lento kaNhlamulo. Nginalo nje uzwelo olukhulu kodwa iqiniso anilimeli. Siphumile ke manje statement ukuthi no cha it's not related to iMarch and March. iMarch and March ke futhi yenza kaphi 2 AM kuphina. March and March no 2 months yenzeka sikazi ukuthiwa iMarch and March yenze ngo 2 AM. Nakho anisupposed ngalendlela beniposta ngayo nisho ukuthi hi guys I got the statement wrong. Apparently Nhlamulo was killed just because of he was caught stealing. Now you are not posting, you are not raising that awareness, but nifuna ukuraise into esutheyeni agenda nenze ngathi South African zone senzona ngoba nakho kuthini. Why senzona ngoba nakho kuthini? Inina and perpetuator tribalism more than Zulus or Xhosas are doing so. Can't you see that? Why are you all not posting as you were posting the day before yesterday? Saying that no guys, it wasn't related to tribalist attacks and everything. Guys, can't be on the school man. It's my dad is in the place I born. I would just say born and this way more South Africa. You're like doing the same pattern that was done during apartheid, which is Cabanese. Guys, Sanmonan. This is my perception when it comes to Umama Nhlamulo. No? We've seen this happen with a lot of mothers, you understand, where Abu Mama, they do protect their criminal kids, ne? And you see mothers in court bekhala umntanakhe egwetshwa for ukudlwengula, for ukubulala, and all these other crimes, you understand. Umbone umama breaking down because umama, you understand. And akekho umama ongamthanda umntana wakhe noma bangathi umntana wakhe unyawupe wenzani uyamthanda, and abanye they go as far as ukuthi amele like umntana wakhe. And chances are umama kaNhlamulo knows ukuthi the story that she's telling, it's a lie, but that is the story that soothes inhliziyo yakhe, because where she's sitting she knows ukuthi umntanakhe died an undignified death. Ukufa komntanakhe akunasithunzi because of what he did. And ayikho into ebuhlungu njengokuthi ufe bese bangakuzweli but ya ulayekile bekayenzani, you understand. So that makes her feel ukuthi there's a sense of dignity when it comes to the death of her child that she needs to protect. That is why she says umntanam ubulewe because uwumtsonga, you understand. So, and even if uwumtsonga waseLimpopo, iLimpopo is South Africa, how is that even xenophobic? Also, because iTsonga does fall under the 11 official languages of South Africa, that person is not umuntu wokufika,
You understand? But this is the story that she's using to make herself feel better because already ukufa komntwana akunasithunzi. A lot of mothers do this. Siyababona every day ba protector abantwana babo. Untlamulo is a 19-year-old boy obekahamba nomngane wakhe, I think ona 15. Bangene kwalo muntu lona bebeyoganga, and then unfortunately for bona lo muntu wabathola. You understand? Bathi lo oyi-1 wayifihla ngaphansi kombhede. And then untlamulo unfortunately huye obene altercation nalo muntu lona, and ugcine efa ngoba lo muntu lona uye wamgwaza. You understand? In a situation like that, ungene kwakho guys, uthola abantu. What do you do? What do you do? I don't think also khona umuntu onesikhathi sokufika abuza ukuthi mangabe nithola kwakhe akubuza ukuthi umhlobo bani wena umhlobo bani. You understand? And then abulale lo mhlobo lo angawuthandi ayeke lo awuthandayo. I don't think that is possible. You understand? So sorry, ufele emanyaleni. You understand? And it's so unfortunate ukuthi he's so young. 19 years. It's so young ukuthi ungafa ngale ndlela lena. You understand? So that is my perception when it comes to this story. The mother knows ukuthi she's not telling the truth because that is not what happened. You understand? Abam atekanga because of xenophobic or abahambe. No. It's because ubeyoganga emzini wabantu. Lo mama lo uhlulwe ingane ina 14 years or 15 years. Yamxaka ingane u14 years or 15 years and useyagqekeza usebamba inkunzi. Usegqekeza emzini abantu mebengekho. Lo mama imhlulile lengane lo mama lo. Yena nje usenqena ukuvuma ukuthi lengane imxakile. Usefuna into azovuya ngayo uzoqamba amanga ukuthi ingane ebulawa amaXhosa noma amaZulu uzofaka itribalism la ingangeni khona ebehlulwe ingane. Imxakile ingane yakhe. Uhlulwe ingane, uhlulwe ukuba umzali. Vele ke umuntu owebili ushawa zafe bafethu. As long amaphoyisa engakafiki nje ulokhane eshayiwa akayekelwa because akumnandi abantu bevuka ekseni beyophatha qhamuka umuntu avela azothatha kalula bafethu yabo. So nje these days isela liyashawa bafethu. Lishaya lize lifisela bafethu yabo. So mina lo mama akakahle lokhane bangisicefe la lo mama lo. Yena akavume nje athi uhlulekile ukuba umzali, uhlulekile ukulawula ingane yakhe. Uhlulekile ukulawula ingane yakhe end up isilawula yena ngoba yena umesehluleka ukuba umzali mfethu kule ngane le mfethu yabo. Ngeke utshothi ingane na 14 15 isihlulile wena. Into ena 14 ina 15 sikwazi ukuyongena yebela abantu. Hayi kamini bafethi. Ya yona ushone ngesihluku, yena ushone ngesihluku bandla kodwa nje mfethu hey lo mama akahlancane lo mama lo mfethu. Ahlancane nje lo mama lo mfethu ukuzama mfethu ukushama excuse aphashile mfethu. Ama nje lo mama ukushama excuse aphashile mfethu. Imhlulile nje lo mama ingane mfethu. Hlulwiwe nje ingane mfethu uhlulekile ukuba umzali. Sekumele sishane sodwa kuthiwa amaZulu awahloniphi amaXhosa uthi ingane yakhe bayibulale ngoba nakho yaseLimpopo beyitshothi zayiza hayi kahleni bafethu. Ingane yakho wena mama ibulalela ukuthi iyisela. Ibulalela ukuthi yeba iyisela inesandla esilula. Ithatha into engasizona ezayo iqhekezela abantu abavukayo ekseni baye emsebenzini. Iyona into ebulalelwe yona ingane yakho. Hayi lo dodo lokhana uchaza la uthi ishawe ngoba nakho yaseLimpopo beyitshothi ifuseke. Hayi habi. Sebephikisa amaphoyisa ke manje. Yazi bafowethu ebhlungu lento. Ebhlungu ngempela lento ngoba lo mama lokufanele ngabe usazilile. Kufanele ngabe usahleli nje ekhaya emakhandleleni uzilile, ulimele, ulahlekelwe ingane yakhe esancane kangaka. Kufanele ngabe usathola usizo abantu abamduduzayo ukuze alapheke enhlizweni ngesehlo esimehlele. Kodwa ngenxa yokulambela ukulwa impilo yobuhlanga itribalism usebenzisa ukufa kwengane yakhe ukuthi kube isikhali sokulwa lempi afunukilo. Uma kungeyena kuabantu mhlawumbe abathiza bamphushayo ngemuva ukuthi akayiveze kanjalo. Banesono labo bantu. Banesono labo ngoba affect umama kuphela nomfana kufuna lale ngokuthula, umoya wakhe ufuna ulale ngokuthula. Ziningi izitori esitholile la. Sivesa singakazi lutho.
sisezwa nje ukuthi kushona umfana ona 19 years. Kwathi umfana ubulawe iMarch and March amaZulu. Hayibuza ukuthi kwenziwe njani kuthe ngimathwa kumathwa bathi uyakhuluma bavele kuwangazwakala bavele bamboza bafaka induku. Hayibuza ukuthi isiphele kanti into ye-peaceful march. Hayi mase ngithola hayi lento yenzeke ngo3 ekseni ngabona hayi akuyona ke iMarch and March ngo3 ekseni ikhathi zezigebengu lezo ngo3 ekseni la khona abantu bayazi ukuthi abantu bonke balele soyenza kahle into yethu yabo. Tekusuka kwathi hayi ubehamba nomngani wakhe owumXhosa wabulawa yena ngoba umtsonga wayeka umXhosa ngoba uyazwakala mayekhuluma. Hayi ngabona ukuthi yabona manje uliwa impi yobuhlanga la ngamabomu. Abantu baseLimpopo bafuna ukulwa lempi yobuhlanga. Irongi bafowethu. Singayivumi leyo nto. Singayivumi leyo nto. Asingafuni ukuthenga iphathi yomuntu ofuna ukufeza inhloso zakhe ngathi. Ngoba lento ke yakhulunywa umholi wenu. Ikhulunywa umholi wenu lento yokuthi njengoba sixosha abantu bokufika bazohamba abantu bokufika bese sisala sodwa bese bethi mawungabe use KZN usho njalo wathi mawuse KZN waseLimpopo uzothi uyakhuluma bangakuzwa bese bethi uyikwerekwere bakugxosha. Inhloso leyo yokusidivide sodwa njengama South Africans. Ningayithengi leyo party leyo. Ningayithengi leyo party ngoba kubonakala sengathi niyayithenga. Maningi kakhulu emavideo eniwenzile bafowethu ngoba nifuna ukuthi kuphase lento yokuthi lo mfana ubulawe ngoba ekhuluma isitsonga, which is wrong. Njengamanje amaphoyisa ke avelile la asho emveni kwe-investigation ayenzile ukuthi umfana cha akuhlangene ukubulawa kwakhe akuhlangene neMarch and March. Umfana ubulawe indlela zakhe ubese emzini womuntu bese endlini yomuntu emjondolo womuntu behamba bebabili nomngani wakhe no15 years. Sesiyakwazi lokho kusho amaphoyisa ke manje abantu abenza uphenyo oqala before bakhuluma. Bangena kuleyo ndlu bathe besangaphakathi wafika umnikazi wendlu. Wakwazi ukubaleka lo acasha kanti noma kuthi ucashe phansi kombhede yini ngani lo wathi uzama ukudlulundela wathi uzama ukulwa wagwazeka washona. So lento yokufa kwakhe iphathelene nobugebengu bakhe. Anifuni ke nina. Anifuni kuvela ukuthi ubugebengu ngoba lenhloso yenu ngeke isafezeka manje yokulwa lempi enifuna ukilwa. Uma kuthube isigebengu hayi sizophazamiseka empini yethu. Senithi nina kune video kade ngiyibona nje yomunye umfowethu uthi leli phoyisa malikhuluma ngiyalizwa mina. Malikhuluma lento elikhulumayo ayiqondile kunembuzo kufanele lithole. Ngoba alisho into evumelana nokuthi nina nikwazi ukulwa impi yenu yobuhlanga. Alisho ukuthi umfana ubulawa amaXhosa. Alisho iphoyisa ukuthi umfana ubulawe ngoba ukhuluma isitsonga. Alisho ukuthi umfana ubulawe iMarch and March. So anikufuni lokho nina. Umbuzo wami ukuthi khona kambe mawukuthi anina nkinga nokuthi abantu bokufika bangene nina. Seningaze nilwe ukuthi bayagxoshwa abantu abangene ngokungemthetho aninabo ningasemakini. Azikho nigigaba zobugebengu ezenzeka ngasemakini lapha eLimpopo. Abukho yini ubugebengu obenzakalayo? Hayi bafowethu kahleni nina niyathanda ukuthi nizenze msulwa. Niyathanda nje ukuthi nizenze msulwa nina. Mina nginabantu bala eKZN amantombazana amabili asuka la eKZN ahamba abuya azongichazela ukuthi asisasebenzi ngenxa yempi yobuhlanga eseLimpopo. Lamantombazane asuka la eKZN ngoba kuqashwa eKZN othisha nje abaqashwa eKZN asuka la ayozama impilo ukuthi ayozama ukuthi ngeke na uthola umsebenzi wokuthisha eLimpopo. Aqashwa lamantombazane kwesinye sezikole eseLimpopo noma ngingasazi isikole ukuthi siphi. Athe seqashiwe kwalwa umphakathi waseLimpopo. Walwa umphakathi wathi ngeke kuze kuqashwa amaZulu esikoleni zikhona izingane zethu ezingasebenzi. Lezo ingane namhlanje zihleli ziwashela abantu ukuze ikwazi ukuphila eLimpopo ngoba yilinde ukuthi mhlambe zingakwazi ukuthi ikuthole kwenye indawo. Ayisebenzi namhlanje lezo ngane zezwe itaste zasebenza only 2 months. Noma 2 months ini zamiswa emsebenzini ngoba nina maLimpopians
nina abantu baseLimpopo nalwa nilwela ukuthi ngeke umZulu lalisho njalo igama ukuthi ngeke niqashe amaZulu la izingane zethu zingasebenzi. Akuyona nimpi yokuhlangana, akuyona tribalism leyo. Bese nibuya nizothi nina amaZulu atribalistic, amaXhosa atribalistic. Maye ngakuzwa nje ukuthi uthini ayakushaya, wakwayizwaphi leyo nto? Wawuyizwaphi leyo nto? Haya nisiyeke nina bafowethu, asiyekeni umfana alale ngokuthula. Alale nje ngokuthula bafowethu, aphumule. Nomama ahile akwazi ukuhlala ahile, ulahlekelwe ingane lana. Singayivumi leyo nto bafowethu. Habe ngikuNhlamulo Sambo, lo mfana oneminyaka ewu19 obulewe ngapha eCape Town ebekade eyokwenza ubugebengu emkhukhwini thizeni. According to uCommissioner wamaphoyisa waseWestern Cape, ukhiphe leso statement izolo okanye bekuphambi kwayizolo, uthi babanjwe beyi2 emkhukhwini. Lo nomunye wakwazi ukucasha umnikazi womkhukhu, walwa nalo wamgwaza wambulala. So istatement samaphoyisa leso angicabangi ukuthi ukhona umuntu ongakhipha esinye istatement esingale kwaleso, ngoba phela amaphoyisa wona umsebenzi wawo ukuphenya abese enika report. Abezindaba futhi namhlanje ekseni basilungisile istatement zabo abebezikhiphile ekusukela kwehla isiganeko. Cha, balungisile namhlanje ukuthi hayi umfana kuyaqinisekiswa bakithi ukuthi ubeyontshontsha, hayi ukuthi lento it has nothing to do with amamash lawa khona. Okay, naku ke mina lapho ngikhona ngiyafisa ongazuthi abo dadewethu bangafunda isifundo kulesimo. Umntwana oneminyaka engaphasi kwe20 ewumfana, umntwana okudingeka ukuthi akube khona uyise oseduzane kakhulu kunomntwana, okwaziyo ukumbona mayesephuma esandleni abese khipha ibhande esinqeni amphanishele ukuthi uyaphuma esandleni, kwenzela ukuthi ezosaba. Angisho ukuthi uma kukhona abantwana abanabo babe abaseduze abakwenza ukuganga, kodwa amathuba a very slim ukuthi bagange nje ngendlela ukuthi baganga ngokuthanda kwabo. Uma uwusisi musa ukuthatha ingane zakho uthi mugejana nobaba wayo okanye wazi ingane bese uyahamba bese wena awusafuni lutho ukuhlanganisa nobaba wengane. Even nazo ingane azisakwazi ukusondela eduze kwababa wazo, ngoba phela ingane yomfana kulula mawuyindoda ukushesha uyibone lo useqala imikhuba. Kanjalo nakuthina bobaba ngazi ukuthi singazama ngayo yonke indlela esinayo usehluleka umthetho, ngoba phela umthetho vele uhlela uphikisana nathi, kodwa sisame ngayo yonke indlela esinayo ukuthi ingane yakho nje, especially ingane yomfana, ngoba ingane yomfana iwuwe kahle kahle, ingane yomfana nje iwuwe nje. So zama ngayo yonke indlela ukuthi usondele ushade nayo, nibe izithupha zegwayini, any move yenzayo kwazi ukushesha uyibone, ukwenzela ukuthi ukuzagwema iziganeko ezinjengalezi. Ngishiso ukuthi ke siyabona ngithi la ku-television ukuthi kukhala umama wengane kuphela, akaveli nje ubaba ukuthi kuthiwa hayi nangu ubaba wengane, akaveli nje, akaveli. Manje umama wengane ublame bonke abantu laba, uyaqaphela lokuthi ublame bonke abantu laba. Hayi sibhlungu sonke siyi-South Africa, ukushonelwa nje bafethu kubi nje, kubhlungu nje, kubhlungu mawuke ushonelwe, kubhlungu nje ukushonelwa. Kodwa manje akufuneka ukuthi mawushonelwe bese ublame wonke umuntu. Cha, akumelanga njalo, sublame everybody uma ngabe ufelwe wena. Siyakhalisana nawe kakhulu ngoba ushonelwe, kubhlungu futhi siyayazi leyo nhlungu siphuma kuyo, kodwa musukublame abantu. Uphi ubaba wengane obeza kwazi ukuthi aduduzele uyamama amkhuze nokuthi ayisukhuluma ngaka phela abantu abenza ngalutho? Uphi ubaba wengane? Asingabalekelani nezingane, nabantu abangosisi abangabaleki nezingane, nathi singamadoda singabalekelani nezingane, abantu abangosisi abangabaleki nezingane, bese bengasiniki ithuba kuzona, ngoba ezimene ezinje nisuke senidingeka nobabili ningabazali bengane ukuthi nibambane nibe into eyodwa, nikwazi nokuthi manikhipha istatement ezi-right, engazugcina ekugcineni senigxekwa. Yabo manje lo mama instead of ukuthi kukhaliswane naye uyagxekwa, ngoba manje yena ukhuluma yabo ngokublame abantu abathize, akafuni ukuveza ukuthi hayi ingane yami yona bese inemikhuba. All right,
Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. People are shocked after seeing Nhlamulo Sambo's viral video. Labonakala khona sesikolweni ajumpa ematafuleni akhuluma isiXhosa athi akekho lo mnqundu, referring to his teacher. But labanye batibota ukuthi ayibo njengoba kuthiwe uNhlamulo ukhuluma isiTsonga kuphela bambulalele lokho ukuthi ukhuluma isiTsonga kuphela and he doesn't speak any other language. Mngani wakhe bamekile because yena ukhuluma isiXhosa. Naku phela uNhlamulo ukhuluma isiXhosa lana abantu abaningi basho ukuthi umndeni wakho uqambelani manga makwakhe uqambelani manga uyolala kanjani ngokuthola uNhlamulo bantu bakubo bake bacamba manga babe bamati ukuthi lo muntu bekalisela nangu uyasho ukuthi akekho umnqundu. So abantu abaningi batebuta ukuthi piloni kahle kahle lebeyiphilwa ngulomfana. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.